Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa nje ngibhalelile umfethu uyabuza ukuthi ke umtshela kanjani umuntu wesimame ozwana naye owumngani wakho. Uthi cha awusamboni njengomngani manje. Usumbona njengomuntu ongavusa ikhala kini. So ubhalile umfethu ukuthi ke uyabuza umfethu uthi esimene esikanjalo uwenze njani ngoba yena usekhathele manje ukuthi abumngani naye usezibonela umuntu ongavusa ikhaya. Yabo. So ke ubhalile ke umfethu wathi unjani mqeqeshi? Well ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe uyaphila la ukhona kulesikhathi sinzima kanje sokhuvethe. So umfethu uthi ngicela ukubuza ukuthi umtshela kanjani umngani wakho wesimama ukuthi awusaziboni umngani wakhe. Umbona njengomuntu ongavusa umuzi wakini. So umbuzo umfethu phela lapho ke. So uyabuza umfethu uthi esimene sikanje wenze njani? Yabo. So umfethu yabona ngaphambi kokuba ngikuphendule ngizofuna nje uqaphele izinto ezimbalwa, yabo? Ezimbalwa ngifuna uqale uhlale phansi nawe uzibuze ngempela ukuthi ngempela ingabe lo muntu uyamthanda yini noma kunento ethize evukile like inkanuko, yabo? Ngoba kunesimo la khona uzithola ukuthi uzitshela umuntu ukuthi uyamthanda. Angikhulumi mina ngomuntu ofike kuyena ngothando wase uzibhedela wena wokufaka i-friend zone. Cha, ngikhuluma mina ngomuntu ofike empilweni yakho nazwana nje kade ungamthandi nginalutho but kwase kuba khona into yakhekayo kuwena emva kwesikhathi. Yabo ngikhuluma ngumuntu kanjalo ngoba ngiyathemba nomfethu ukuthi naye la isimo sakhe sikanjalo lo muntu ubengamthandi so ukwakheka emva kwesikhathi. Yabo. So ke ngifuna uzibuze mfethu ukuthi ingabe uthando yini noma inkanuko ngoba ngifuna uqaphele mfethu. Yabo inkanuko iyaphonsana ehlokovini, iyamphonsa umuntu wesilisa ehlokovini ngoba usukuzitshela ukuthi umuntu uyamthanda bese uyamjikela mhlambe naye agcine sekhomitha kuwena kanti wena mangabe usukutholile okufunayo noma inkanuko asefezekile amaphupho enkanuko uqala ubone umqondo ubuye ukuthi ayingeke yazi lo muntu lo angimthandi bekuyinkanuko. Usuqala uyahlehla kanti lo muntu yena ubesezitshele something positive uthi cha hayi lo muntu siyaphambili naye kanti bekuyinkanuko usuyahlehla. Yabo sekuphuleka le bond ebeninayo. Yabo into ekumele uyazi mfethu ukuthi akusiwo wonke umuntu wesifazane omngani wakhe kumele umjikele. Kumele ukwazi lokho ukufaka ekhanda ngoba uyoba senkingeni. Ngeke ube nabo abangani. Khona abantu besifazane obadinga empilweni yakho ezabangani. And izofika inkanuko izama ukuthi kudidise and kumele ukwazi ukubona inkanuko ukuthi cha inkanuko le ngiyamkhanuka lo muntu ngoba iyafika idlule. So ungayivumeli mfethu iqedwe ubungani ngoba ezithina abantu besilisa mfethu siyasibhekana nezinkinga ezinkulu. Yabo. So inkanuko ungayivumeli iqedwe ubungani. Zama ukuyiresista ngoba izodlula. So uma ngabe ihlulile uzomjikela umuntu emva kwesikhathi bese yazisola. Yabo. So ngifuna mfethu uhlale phansi nawe uzibuze ukuthi kahle kahle uthando noma inkanuko ngoba iyafika. Futhi nje especially njengoba kuyi-lockdown abantu bevalelekile endlini ziningi izinto ezenzakalayo. So mfethu ngifuna uzibuze ngempela. Yabo. So ke mfethu yabona into ozoyenza ke ilula kakhulu. Khohlwa amagama ukuthi wena ufuna ukumtshela ukuthi kanje awusamboni njengomngani usubona njengomuntu ongavusa umuzi wakini. Cha khohlwa ilokho. Ngifuna umjikele ngezenzo. Izenzo mfethu zikhuluma ukudlula amagama. Yabo. So izenzo zakhe zibalekile. Uzomjikela ngani? Ngezenzo. So ke into engifuna uyazi ukuthi ziningi indlela ongamjikela ngazo. Ziningi ngendlela esimanga. So enye yazo mhlambe engakutshela yona mhlambe ezoshesha imnikeze isithombe ukuthi kahle kahle wena uzengani usazile ngomngani. Yabo. Ngizofuna lo muntu uthathe ifoni yakho uhlele nawe usukulo ukuthi ukwazi ukuthi umbone. Yabo. Mhlambe mangathi namhlanje uzohlamba ucela umbona kusasa noma ntambama noma nini akukwena. Nazi ukuthi ngesikhathi sokuthi niyabonana. Vele yena uzovuma ngoba wazi ukuthi umngani wakhe kanjani kanti wena sombophela amanqine enyathi. So yona into ozoyenza ke leyo. So uzovuma mangabe evuma uzowenza shona ukuthi niba sendaweni la khona kungeke kube khona abantu abaningi noma la ngadluli khona abantu abaningi but la nizoba khona no2 because vele umngani wakhe phela inhloso yakho ukuthi nizoketchapa ezabangani. Kumele umnikeze leso sithombe ukuthi njengoba umbona nizoketchapa ezabangani. Kumele athole leso sithombe
kanti wena mfowethu kunento phezu kwayo, yabo. So mangabe senindawonye-ke uzoba casual, uqhubeke nje nikhulume izinto enijwayele ukukhuluma ngazo ezabangani ebeniyikhuluma, niqhubeke naleyo vibe, yabo. But imishini yakho mfethu la ukuthi lo muntu ufuna ukumqabula, yabo. So wena uzokwazi ukubona ukuthi isiphi isikhathi esilungile sokuthi umqabule lo muntu, yabo. Khona nje esithubeni kunjalo kusakhulunywa kumnandi, kumele wenze sure ukuthi uba seduze kwakho ukuze kuzoba lula yonke into, yabo. So yona nto ozoyenza leyo. So ukuthi ube successful ukuthi umqabulile noma unqabile akubalekile lokho. Into ebalekile ukuthi yena athole isithombe sokuthi yini ubuzama ukumqabula. Into ebalekile leyo because lokho kuzoklikha la ekhanda lakho ukuthi ngempela mangabe seyedwa kumele azibuze ukuthi kahle yini usuwenzani manje, yabo. Inhloso yakhe leyo ukuthi azibuze ngawo kahle ubuwenzani, yabo. Ila ezothola khona isithombe sokuthi wena awusazile ngomngani manje usuyamjikela njengoba kujathi izenzo futhi zibaleka ukudlula amagama, yabo. So ke uzozama ukumqabula mawukuthi ube successful wambamba umsondeza wavuma yonke into ihamba kahle, well inhlanhla yakho. But mawukuthi unqabile wathi uyamsondeza mhlambe wanqaba, akumele futhi ube siyamncenga manje usumthetha hayi wena usumbona nje awusambona njengomngani, usumbona nje umuntu ongavusa umuzi wakini uyamthanda. Cha, ungakwenzi lokho. Zama ukuyirabha off leyo lokuphoxeka lokho, ufake enye topic niqhubeke nikhulume noma mawukuthi kanjani nihlukane nihambe, yabo. Ayikho inkinga. So ke mawukuthi ube successful ukuthi umqabulile ayinto ozoyenza ngifuna ukuthi mangabe senihlukene ugijime ntambama noma ebusuku uyothatha ifoni yakho ukhulume naye, ngoba mawenze njalo phela lo muntu umngani wakho. So ke umuntu wesifazane unamandla efonini, into ekumele uyazi leyo. So mangabe ni-chat naye kulula ukuthi nje ayivele nabangani uzovele nje angayivumi yonke leyo nto, akutshela ukuthi ngesikwazi ukwenza lento sabangani kanjani, yabo. So angifuni uvumele isimo esikanjalo. So ke wena into ozoyenza uzothula ke emva kwaleso senzo sakho, whether sibe successful noma cha akubalekile lokho. Uzothula ukuthi nya awuseze WhatsApp, isikhathi sakho manje ubumnikeza sona sisoshintsha, uzomshintshela manje. So awuzumWhatsApp, awuzumfonela, uzothula ukuthi dum emva kwesenzo sakho, uzothula ukuthi dum ulinde yena ukuthi abuye kuwena. Uzobuya kuwena ngoba okokuqala mawukuthi mhlambe uhlulekile kade uzama umqabula wanqaba, uzozitshela ukuthi njengoba uthuli mhlambe usushawa amahloni ukuthi usunqena ukubuyela kuyena ngenxa yento oyenzile, yabo. Uzobuyela kuwena kanti wena cha ule ungaphezulu kwakhe, yabo. Ube strategic. Into ebalekile ukuthi ube strategic. Ngisho ngathi ube successful ukuthi umqabule, once wenza iphutha lokuthi uye efonini yokhuluma naye uzokuphoxa efonini akutshela amagama mhlambe ukuthi ngeke nikwazi ukwenza lento nabangani, kanti wena into ezenza mfethu ukuthi uzithulele, yabo. So mangabe sebuyela kuwena yena into ozenza futhi uzozama ukumbona, yabo. Ungaspendi isikhathi esiningi efonini, hlela futhi nawe ukuthi umbone. Mangabe usumbona ke nizophinda nizokhuluma nje uyizibise lento, phinda uzame futhi uzama ukumqabula, yabo. So ke mawukuthi mhlawumbe uyavuma ke la khona ke naye ezobe sedidekile efuna ukwazi ukuthi kwenzakalani lapha kuwena, yabo. Ila uzobe usumtshela khona ke angisho ukuthi ufike umtshela ukuthi hayi ngiyakuthanda kanjani, cha. Uzokhulumiswa kumuntu omdala. Indlela okhuluma ngayo kumele ihluke kune-teenage ingane. Umuntu ona 15 awuzokhuluma mhlawumbe asithi una 25 awuzokhulumisa kumuntu ona 15 umtshela ukuthi uyamthanda kanjani umkhohlise ngoba umdala lo muntu mhlawumbe uzobona ukuthi cha umqambela amanga. So akusamele umqambela amanga. Amantombazana manje asehlakaniphile, mawuba umkhulumela amanga aseyakwazi ukubona amanga, yabo. So ungagcina ukhuluma ithi hayi unamanga wena, yabo. Awufuni ukuthi mangabe ukhuluma umuntu yaresponde ngaleyo ndlela. So uzokhuluma naye udlale ngolimi, nawe mfethu wensizwe uzocabanga mhlambe kwezinye izinto ongamtshela zona uzomtshela ukuthi ubufuna nizame because yena usumbonile ukuthi umuntu okwazi ukuthi acabange, ingqondo yasebenzisa, uhlakaniphile. So before enze into yakwazi ukuthi ecabanga. So ke kuyachaza lokho, yabo. So ubufuna nizame into engaphezulu komngani, yabo. So iyona ndlela ozomtshela, ungadlalela kulowo magama lawo, yabo. Ufuna nizame indaba ukuthi ufuna nizame ngoba kusasa wazi kuzokwenzakalani. So kumele umtshele kanjani ngoba kusasa wazi ukuthi kuzokwenzakalani, but wena unethemba lokuthi
yonke into ingahamba kahle. So ingakho uthi ufuna nizame, yabo. So iyona ndlela futhi uzodlala kulowo ma-lines lawo. And then sekuyeba-ke-na-ke ukuthi uyithatha kanjani lento yakho. But njengoba kutshela mfethu ukuthi ziningi indlela ongamjikela ngazo. Mina ngikunikeza e-fast ezosheshe icacise ukuthi cha wena awusazile ngomngani, yabo, usuze ngenye indlela, yabo. So ngiyathemba uyawuzwa vele lo mlayezo-ke, but njengoba kutshela ukuthi ziningi indlela ongamjikela ngazo, ungastikhi kule kuphela uma ubona ukuthi awukho comfortable ngazo. Ziningi ezinye indlela ongamjikela ngazo, yabo. But ungatatazeli umtshele efonini noma ujaha ukumtshela ukuthi hayi wena usuyamthanda kanjani, awusamboni nje, umtshele ngezenzo, izenzo ezibalulekile. Kodwa mfethu uqaphele, uhlale phansi nawe uzibuze ngempela ukuthi uthando yini lolu kuwena, noma mhlawumbe inkanuko. Inkanuko iyamphonsa umuntu wesilisa ehlokovini, iyaphonsana, ikufaka kanje ehlokovini. So ingakho ngithi kumele uqaphele mfethu. So show mfethu.